uyazi ubuhlungu bokuhlukana nalona kade usumbiza ngephakade lakho wenza uholela uphuma nenkemba yothando hamba uyebhula yonke inhliziyo ohlangabezana nawo ngoba nawe bakulaqaze kabuhlungu zolo lokhu ngidibane nomunye umfowethu uthe yena angeke aphinde angene othandweni kanjani ngoba ngikhuluma lezi ndaba namhlanje uyajola bakithi isibindi esingakaso okudlala ngemizwa yomunye umuntu wazi kahle into ozimisele ngayo impela usithathaphi ngibese ngibuza wabe sethi wena mthiya ukhulunyiswa ukungazi ukhulunyiswa ukuthi awunazi isibazi sothando ngeke bani inhliziyo ufuna badlale ngayo amaqede balaqazo kwezeleze bephindelela mina lempendulo bengayilindele neze neze yazi kodwa izinyembezi zalo mfowethu bezisho olukhulu okudlula amagama kade waphimisela ngezindebe zakho nami ngifuna unxusa wena ongena othando lolusha inhliziyo ingakopholi nikhohlisane nithi nopholela phambili mina ngazi ukuthi phambili bayacuthana bobuza amajubu emuva kodwa ke jolani